Jesu Kristu inkosi bazalwane, yabusa kuze phakade, kade kanigcina bazalwane. Nkosi yami. Ya, siyabonga bazalwane ukuthi namhlanje ngiyanibona ke. So bazalwane namhlanje ngizonibonisa amasimu. Sisemasimini bazalwane, sizosusa ukhula. Namhlanje nginivezele ke onke bazalwane amasimu alekhaya makhulu bazalwane. Hle sibhizi nje. Hey yathi nginibukise khona nizoyibonela. Ya ya bazalwane, umbila wonke lo bazalwane, umbila wonke lo bazalwane. Okay, namhlanje ngizonitshengisa umbila kuphela bese ngelinye ilanga kuvuma inkosi ngizonitshengisa umbila we-popcorn bazalwane. Ngamangala nami ukuthi hayi bo kanti siyayitshala nombila we-popcorn. So nje bazalwane siyayibonga inkosi, hayi nginivezele futhi nje bazalwane inkosi ithembekile ikhathi zonke. Hey bazalwane inkosi iyasibusisa. Sike sawudla umbila kule insuku bazalwane. Umuntu eyedwa ngayedwa ubedla 5 yombila bazalwane. Nowosiwo wodwa. Hey bazalwane umuntu udlile umbila. Okay, ake ke nginivezele ke bazalwane kafushane. Khona okunye bengifisa ukunitshengisa kona bazalwane obheka ilanga. Okay. Kade bazalwane ngifisa ukunitshengisa indlela abahle ngakhona. Hayi bo bazalwane bayamangalisa. Okay, sisethu nokhanya la siyahlakula naye. Nami ngizobuya manje bazalwane ngibhizi nami naye sisethu la. Labo gogo lapha nanye ugogo wethu lapha ezansi. Nangiya nomama wethu lapha ezansi. Haleluya. Haleluya bazalwane nami ngizobuya bazalwane. Okwamanje ngitshengisa nje ubheka ilanga bese ke ngiyabuya ke bazalwane. Nje bazalwane bese nginikhumbule yazini Nkosi yami. Ya kodwa inkosi bazalwane bisangithobisa inkosi iyathobisana bazalwane ilanga ngixoxela. Okay, athi ngitshengisa ke bazalwane. Okay, inangu le. Inangu le bazalwane imbhatata bazalwane. Mayibonge inkosi uJesu Kristu bazalwane. Obhontshisi inhlobo ngey'nhlobo bazalwane. Ngisazonivezela bazalwane ukuthi nje namhlanje inhloso yami beyokunibingelela. Nginikhumbule bazalwane kade nganigcina Nkosi yami. Okay, so nje bengithi anginibingelele isikhashana. Nje bazalwane ngijabulile kakhulu ukunibona. Nabo bheka ilanga-ke bazalwane. Ubuhle obungaka. He bazalwane. So bazalwane sasiphikisana ke ngobheka ilanga. Abanye bathi hayibo ngempela ilanga uyalibheka, uyalibheka ilanga bazalwane. He abanye bokubheka kanjena nje bazalwane. Ilanga vele ngithi izoqhamuka khona le. So bazalwane ubheka ilanga ngempela ngoba uyalibheka ilanga bazalwane. Haleluya. So ngizonivezela nje abafishane nje. Hey bazalwane bahle obheka ilanga Nkosi yami. Lokho ngithi kumele ngishuthe isithombe nje. Hey bazalwane lobuhle obungaka Nkosi yami. Baningi kakhulu ke bazalwane obheka ilanga baze bafike le egcineni. So nje bazalwane inkosi ithembakele, bazalwane inkosi iyathanda bazalwane nje lokho engizokusho. Iyanithanda kakhulu nani bazalwane ngicela ukuphoza la kusasa futhi ngovuma kwenkosi sophinde futhi siveze inkosi ethanda ukuthi nikubone khona okunye kuyi-surprise. Kusezansi ke bazalwane. Hey angifuni ukusho bazalwane kodwa hey surprise enhle. Hey bazalwane inkosi isibusisa njalo. Hey bazalwane uthi usababaza lokhu inkosi kwenzele okunye. Usababaza lokhu so bazalwane nje ngicela ukubonga kakhulu Nkosi yami nokunibona ngiyanithanda kakhulu bazalwane. Amen.